awukho serious inhlobo, awukho serious. Kunezinto ofuna ube serious lokwa ngempela. Lento ukuthi wena ulala ungadlile, don't make it as an excuse. Don't make that as an excuse. Ungadli kwakho is not our fault. Ukuthi wena umashisi ngogreyole wangempela. Kunento ofuna uyicabanga ngokujulile. Ukuthi angizele ukuzodla emhlabeni, ngizele ukuzohaslisha. Le ukudla is just an option ekhona empilweni. Ubamba ibite uma ulayithile. Wena understand even amakhasi ama-orange uwabamba abe ulayini. Amakhasi ka-orange uwabamba abe ulayini ube green. Kushunqa emlomeni ukhohle la ukubamba lento kade uthi uyayibamba. Amakhasi e-orange uhamba nje ku-freeway uyathola la uyawathatha uma ngeqiniso. Uyacosha thatha uma ngeqiniso. Amakhasi e-orange. Manje yabona lento wena ufuna ukudala. Nginezinto mina kufuna ngikutshela zona ukuthi wena awukho serious. Abantu abaserious abezi lento abayenzayo. Ngikhuluma ngabantu mina abaserious abezi lento abayenzayo. Kodwa wena njalo ufuna ukuthi ube highly preference. Ngibuza